do we deal nokwenyuka kwentengo yokudla nokunomkhulu umthelela empilweni zabantu baseningizimu Afrika? The NED Group Pre-Elections Treasurers Roundtable has revealed that many South Africans are struggling to make ends meet, with others left with little to no savings. Lo mbiko uphinde uveze nokuthi njengoba abathengi bengaphezulu kwenkulu ingcindezi, iningi labo seliqalile liphila ngokuboleka imali emabhange. Namuhla sibheka ibanga elihanjwe yiningizimu Afrika kusukela ngo-1994 phansi kohulumeni wentando yeningi, nokuthi ngabe the social policies of the ANC are still the answer to the myriad of social challenges that are facing South Africans. Are social grants sustainable in this economy? Sikubingelele mbukeli sikwamukela ohlelweni asikhulume Let's Talk. Igama lami ngingubongiwe uMakhumalo wakwaZwane. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi ungaba ingxenye lolu hlelo ngokushayela ucingo sizwe umbono noma umbuzo wakho. Inombolo zethu zocingo mbukeli u-011-714-0677 noma 011-714-0678. Kanti mbukeli ungabuye futhi usithole emakhasi ethu okuxhumana ku X @SABC Zindaba kanye na ku Facebook ikhasi lethu SABC Zindaba. Ukuze kubelula ke mbukeli sicela uqale #asikhulume #SABC News bese ke ubhala umbuzo noma umbono wakho. Asikhulume. Mbukeli namhlanje sibheka ukuthi ukuletha kwezidingo nqangi kwiningi labantu eningizimu Afrika kusematheni njengoba sibheke ukhethweni lukazwelonke. In August 1997, this post-apartheid government led by the ANC published the white paper for social welfare to establish the framework in which the social welfare system would operate in the country. Mbukeli, with more people now having access to electricity, housing, as well as water, among others, let's look at the strides that have been made, as well as some of the challenges and what the road ahead, Mbukeli, looks like. Ukudingida kabanzi sizokhuluma nesihambeli sethu uDokotela Uzweli Mkhize, oyi-Social Transformation Committee Chairperson ye-ANC. But ngaphambi kokuthi sikhulume naye, ake sizwe nina ukuthi nithini ey'nkundleni zethu zokuxhumana kanye nasemgwaqeni. Incane kakhulu le mali 2100 and something, incane kakhulu. Awukhona ukwenza zonke izinto ezifanele ukuzenza. Incane. So ngathi kube uhulumeni ungasongezela yona, maybe kube about 2500. Kungaba ngcono. Yeah, we khona igrant eyabantwana but kuyixesha siphila kulo mos incinci because sibhadala i-rent apho sihlala khona. So igrant yabantwana bayi2 iyakhalisa yona ngoba naxa inyuswa mos inyuswa kancinci igrant yakhona. So as afford uthenga ukutya siphinde sibhadala i-rent kuyo kanti abantwana bayibheka esikolweni kwalapha kuyo. Ngithola i-350 but ayincedi anyway. Kuyafana ngathi ayomali. So uye wenze ntoni ngayo xa ingenile? Ndizama ukusebenzisa izinto zasendlini. Ukubetsha apho kubetsha kakhulu. So ungabona mhlawumbe ukuthi njengoba sizovota utshintsho luzoba khona? Angiqondi because each and every year bayenza the very same thing. Bayapromise abogqaba banganathi bangafezi izethembiso zabo. Sibonga kakhulu kini babukeli. Ake sihambele isihambeli sethu uDokotela Uzweli Mkhize, oyi-Social Transformation Committee Chairperson ANC. Khabazela, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga. Asiqale ngokuthi for you athina ama-reflections akho umubuka indlela esihanjwe eNingizimu Afrika u-30 years wonke. Ngicabanga ukuthi mkhulu umsebenzi osuwenziwe kule minyaka yama-30 kakhulukazi ngoba sibhekene nenkinga kakhulu yenhlupheko nendlala. Ngakho uhulumeni mawuqala ukwakhiwa ukhongolose wabheka ukuthi ubheke leso simo senhlupheko ngoba into ezigxaya kakhulu eNingizimu Afrika inhlupheko, ungabukhona kwemisebenzi bese kuba ukungalingani ngokwenhlanga nokwezimo izigaba zabantu. Lokho kokuthathu ikona ukuthi uhulumeni bebhekene nakho. Ngakho ke lolu hlelo lokunceda umphakathi ngezibonelelo ezinikezwa abasebekhulile nalabo abakhubazekile nalabo abancane abangenamondla, konke lokho kwenzela nje ukulekelela isimo sabo, kungabe kuukuthi yona impilo okufanele ukuthi boyiphila unomphela, kodwa kuukuthi ngoba isimo somnotho asikakalungi ababebelekelelwa bazolekelelwa kanjalo ke bonke laba basesimweni sokuthi banobuthakathaka. Ngale minyaka ke kuningi kakhulu okwenzekile. Mangalinganisa nje zokhumbula ukuthi izingane ezabantu abamnyama zazingayitholi impesheni, zangayitholi isondlo. Kodwa kwakuyingane zabelungu namandiya namakhaladi.
kwase kufika la kuthiwa nje azilingane zonke ingane kwaqalwa lapho ku-R100 kusho ukuthi ngobuningi bey'ngane ezixakekile lonto yenza ukuthi-ke ibe phansi le mali ngendlela ukuthi wonke umuntu akathole okuncane kuloko okukhona okutholakalayo kodwa umehluko omkhulu esiwenzile ngabika khuluma njengodokotela nje ukuthi endaweni eziningi kunciphe isifo sendlala kwakukhona isifo thina saqala ukusebenza so dokotela ukuthi ukwashiorkor umarasmus ingane yayiguliswa ungakutholi ukudla leso sifo sinciphe kakhulu kangokuthi kwakunama ward ayeba khona kwakufika ingane ingene lapha niphe nje ukudla okunama protein bese iyaphuma nje lingazange lashwe ngalutho sekunciphile ke lokho kakhulu ukuthi siyasibona thina isisindo salolu hlelo lwesondlo sengane nalabo abadala kakhulu ngoba ugcina bengasenamandla amandla engasekho badinga ukulekelelwa yebo ke mawulalela uyazi ukuthi kuhlale njalo mawuthi uyakhuluma nogogo nomkhulu bathi awincane nikhuphula kakhulukazi kufanele futhi naloko bakusho ngoba vele ayikwazi ukwanela yonke into eyisidingo sabo kodwa isisebenza umsebenzi omkhulu ukuthi kunemizwa ngabe kulala kungadliwe kunemizwa kulala ungabe kukhuluma ukuthi izingane azinanto ezingayidla esibona ukuthi lo msebenzi wenzeke kakhulu kodwa futhi mawubheka ke ubheka ukuthi ukuqhubeka kwesikhathi bande kakhulu abantu njenganamhlanje bangaphezulu kwa-18 million abantu abathola lezi imali okusho ukuthi inesisindo kwisabelo sezimali sikahulumeni futhi ngizofuna ukuthi size kulokho kodwa asiqale ngalokho kwendlala ngoba sike saba nohlelo la sikhuluma ngokuthi abantu bayalamba kakhulu futhi uma ubheka ama-province anjengo Eastern Cape for example and ubheke futhi ukuthi ithi i-national upper poverty line of 992 13.8 million people experiencing food poverty lokhu nje kukodwa kuyakhathaza ngoba abantu abaningi bayibuza ukuthi kanti kumele kuze kwenze kanjani ukuthi sikwazi ukuthi silwe nalokulamba kwabantu okungaka uyabona masikhuluma ngento abayibiza nge-food poverty line ikubeka ku-760 so phakathi kwalo 760 nalo 900 oshoyo yilapho la kuwukuthi umuntu ongaphansi kwaleyo mali kusho ukuthi ulale engadlile akakwazi ukuphila ngakho-ke lesibonelelo sikahulumeni silekelela lapho ukuthi kungabi ngempela kuthiwa abantu bazolala bengadlile ngendlela mawubuka ukudla ngendlela okubiza ngayo bengibuka nje amanye ama-research abenziwa la besilinganisela ukuthi imizi nemizi uma ngabe kufanele wondla abantu abane imali ephumayo ingaphezulu kwa-2000 ngokudla nje kuphela mabezoba u7 abantu cishe ifike ko-6500 okukhombayo ukuthi abantu abaningi banenkinga kodwa futhi masuthi uyabheka abantu abasebenzayo imali eningi mhlawumbe izohamba nemali etransport amatekisi kuyo emsebenzini imali eningi izohamba iye kokhokhela ugesi zonke lezo zinto bese kugcina kusala imali encane kangangokuthi nale minimum wage njengoba uyilinganisa ko-4600 ma uyithatha nje ukuthi uhalf wayo uzoya ku-transport uye kugesi kusho ukuthi kugcina kusele imali engango-2000 nento manje uma kunabantu abawu4 lapho kusho ukuthi umuntu ngamunye uzokondliwa uzodla ukudla okungango-500 isingaphansi-ke kwalo mugqa esiwushoyo we-poverty line manje nenze njani-ke nina ngoba you've been tasked with running the country for the past 30 years and we've seen kwesinye isikhathi umuthi ukhuluma nabanye abantu amanye ama-officials akutshela ukuthi cha this is a legacy of apartheid kodwa 30 years on abantu abasafuna ukuzwa lokho ngoba bathi akusase yiyo impendulo abangaze bayilindelele bafuna ukwazi ukuthi kuzokwenzakalani ukuthi bakwazi ukuthi balale bedlile ukuthi futhi nentengo yokudla ikwazi ukuthi nayo ikibambeke zihlukeneke lezi zinto ake ngiqale nje ngendaba yokuthi ngeke kuphele ukuthi kube khona isondlo sezingane nokuthi kube khona impesheni yabantu abadala nabakhubazekile bohlale bekhona abantu abadinga leso sizo noma ngabe imuphi uhulumeni ohlale sikhona leso sidingo uma kukhona uhulumeni ongathi uyacisha lokho ukuthi kungenzeki kungabe ngempela uzohlukumeza abantu ngakho-ke njengoyinhlangano kakhongolose siyafuna baqhubeke lokho bese kuba ukuthi kancane kancane kuye nesimo seyimali kwenyuswe lokho kodwa ngaphezu kwalokho uma ukubheka-ke inkinga kakhulu esibhekene nayo yokwenyuka kwentengo yokudla inkinga leyo ehambisana nesimo somnotho inkinga enkulu-ke kulamalanga
kodwa njengoba ubuza nje ngabeka ukuthi kulolu hlelo lokhetho into esibeke phambili ukuthi sizama ukulekelela ukuthi sibhekane nesimo sokubiza kokudla kangokuthi sifuna ukuthi okudla okuningi kungene ngaphansi kwento esithi VAT exemption okusho ukuthi awuzokhokhelwa iVAT mawubheka ukudla nje okudliwayo uma ngabe isimo sendlala uma ngabe imali incane omama bayazi abathengi yonke into bathenga baqala babhekena nesimo sendlala so into ezokwenza ukuthi abantu bangalambi bathenga impuphu o rice kanjalo bese kuthi ukudla kwama protein okwakha imizimba kusale ngemuva ngoba kuyabiza inyama nezinto enjalo manje mawuthi uyabheka la ohlelweni lweVAT irice impuphu nazikhona ezingenayo iVAT kodwa ushukela ukho ngaphansi kweVAT awukho nephansi kwe-VAT exemption inyama yenkukhu ayikho phansi kwe-VAT exemption amaqanda kuphela khona inyama yenkomo noma inyama ebovu kangangokuthi ngisho nje nento ezincane njengokuthi inyama yangaphakathi is not VAT exempted inyama ingingila zenkukhu ibindi zenkukhu manje kwenza ukuthi kube nzima abantu bakwazi ukuthola ukudla seyibiza ngendlela eyisimanga ziyabiza kakhulu sekubiza ngisho inyawo zenkukhu manje konke lokho izinto lezi esizibonayo kuzinkinga thina ke njengohlangano wakhona sithi kufana iyandiswe le list yabantu yokudla okungezufakwa kuVAT oza kweni bayavuma siyakhuluma kuyavunywa konke umuntu uvumela ufale ilist yande sekufanele manje kukhulunywe ukuthi ikuphi okusela ngoba yabona nje ingane ezincane peanut butter upoloni ayikho ingane esikoleni ingalungiselwanga ngopoloni kusho akulungi ke uma ungezufaka kuVAT exemption so silwela lokho kokuqala okwesibili sifanele sibhekelele ukuthi makukhona ithuba ayinyuswe leyo mpesheni ayinyuswe leso sondlo sengane ngaleyo mali engasitholakala indaba ye minimum wage sikhona kodwa isikhwama singakwenza lokho ngoba siyezwa kuthiwa ukuthi uhulumeni uthi akasenamali nizokwazi ukuthi niyithole leyo mali ukuthi nikhuphule imali iyohlala inkinga kodwa uma besihleli ikuphi okungcono ukuthi abantu balambe nokuthi kuloko khona bese kuba khona okuhleshulwayo ukuthi nabantu bakhona bazokuthola yilokho ke sindlela esibuka ngayo thina bese kuba ukuthi ke ne minimum wage ufuna nayibhekelelo ngoba njengoba ngilinganisela nje i minimum wage ayikwazi ukondla abantu abawu4 mangabe ukuthi unabantu abawu4 ayikwazi ukubondla labo bantu sekusho ukuthi bangaphansi kwesimo sendlala Khabazela ngizothanda ukuthi masibuye ekhefini sikhulume ngale minimum wage ukuthi ngoba abanye abantu bayakhala bathi yebo iba khona bayayibona at the national level nansi sikhona sibekiwe kodwa mebebheka laba abasebenza mhlawumbe endlini zabantu noma ikuphi ipolicing yakhona ngathi ayihambi kahle nenze kanjani ukuthi mhlawumbe lo muntu yena okumele akhokhele lo muntu iminimum wage ayikhokhe ngempela ukuthi angadlali ngomunye umuntu mbukeni ake sithi shelele izitolo siyabuya manje Mbukeli sibonga ukuthi uhlanganyela kanye nathi nesihambeli sethu uDokotela uZweli Mkhize. We are asking, are social grants sustainable when it comes to the number of taxpayers, for example, unemployment in the country as well as our economy? Kodwa ke sizwe ukuthi bathena ababukeli emgwaqeni. Yes, they are sustainable and they do assist a lot of people. And we know we have more than 60% of an unemployment rate in South Africa. I'm saying this because, you know, in other countries, I've been into other countries outside of South Africa, there's actually no access to social grants. So this is that are actually really helpful. Judging by the rate of your unemployment. A social grant akhulisa imindeni eminingi, like a lot of families. Some people bayawathatha advantage now, but most of ogogo abadala bakhulisa ingane ngama social grant. Awubaba bazobe khona bephiwa. Are they enough though? Because I mean there's so much kumele mhlambi yabona with the economy nangendlela izinto ezitshintsha ngayo, the high rate of unemployment. Do you think they are enough? I don't think it's enough, but ukuphila vele it's expensive. I don't think it's enough. Ingane zethu sikhulisa ngawo. Most of baba bengane abasupporti abayenzi lutho, so ingane sithengela ngawo ama uniform. Kokunye ke ingane vele thola ukuthi ihlala nabazali bayo abasebenzi and stuff. Kuyasiza kakhulu lokho, siyabonga futhi ukuthi abe khona.
Mbogela asiqhubeka futhi nengxoxo yethu. Dr. Mkhize, when you listen to the viewers, they do acknowledge the fact that social grants are working for some, and they say that bayabona ushintsho olukhulu. There's of course this challenge. A lot of people say, Guti, how sustainable are they? Are we not creating state dependency? The intention was not to create state dependence, it was to intervene. It's a crisis management situation. The real plan that we actually have in mind about where to go, first is that we need to grow the economy massively so that it provides enough jobs for everyone to sustain themselves. Secondly is to also look at how you can develop small businesses, cooperatives, and village economies, township economies, so that everybody is out there living out of their own sweat. That is where we're actually going as a country, and that's where it's a separate program. And as we speak now, part of what we have in our manifesto is looking at the financial management institutions, so that we have a kind of bank that can work with cooperatives, where people can actually come together and build small enterprises. They can go into rural areas and have access to easy finances with lenient terms that make them to pay back without having a problem. Group saving schemes, itokfela. We need that kind of injection of finance in the villages and townships. Then everybody can live on their own. In fact, part of the problem comes from the fact that many years ago a law was actually promulgated that stopped black people from participating in business. Now government has to work very aggressively to rebuild that culture, to rebuild also the entrepreneurship in the townships. At the end, people should have the kind of policies, in India, for example, the government has actually identified, originally it was 1,000 items, which can only be procured from small businesses. By law, we need to do a similar thing here, so that we use procurement spend of government to actually encourage entrepreneurship for small businesses. That's quite an interesting one. Kabazela ngizocela ukuthi mhlambe sithi ukushintsha amagiye kancane and look at the issue of campaigning. I mean, you are campaigning in a province that is your home province. It's a battleground. Mbonile also politika abaningi bafikile laphana ba understand ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi uyithole useKwaZulu Natal. Right now, the polls are saying there's no clear winner, and it looks like it can go either way. Are you worried as the ANC that you might lose the province? Well, firstly, when you go on a campaign, you never take for granted that you had so much support, therefore it's guaranteed. You have to go back and start from scratch to persuade people. And this is what we do as African National Congress. We're going out there and persuading people to say the ANC is still relevant, is still worth voting for, and that it has done a lot of work, it still have a lot of work to do, and that it will correct its own mistakes. And where people have been upset and disappointed by the ANC will correct itself. And so we actually believe that our people will know that the ANC has done a lot of work, and they'll give us as much support. Of course, the environment has changed quite a bit with a lot of contestation, and I think we should expect. Now, when we voted for multi-party democracy, we knew that the ANC cannot believe that it's entitled to certain votes, but the ANC must, earn the support, the respect from the people. So we are going all out knowing that at each election, the ANC has to understand we have to fight for the votes, and we're prepared to go as far as it takes to, to persuade our people. But we're very optimistic about it. We think the ANC has still got very good support in KwaZulu-Natal. And when you listen to some of the people in the province, okay, we can support the ANC, kodwa futhi siyabona ukuthi thina ikhalo zethu ayithathelwa ntweni, and it looks like we may need to go to another political home in order to be able to get some kind of, addressing of our own issues. So, how seriously are you taking your political opponents, though? Because as much as you say you are confident, but how seriously are you taking your political opponents? For example, the MK party. Well, the ANC takes
all the opponents very seriously. Sithi ke kubantu bakithi akho soka lingenasici. Kuningi esikwenzile, kuningi esobonakala sinamaphutha kuko, kodwa sizimisela ukulungisa konke lokho. Sizimisela futhi ukwemukela. Sixolise lapho sona ekhona, sizimisela ukuthi abaholi bethu bazithobe balalele babone indlela umphakathi ofuna ukuthi khanjwe ngayo. Kodwa ngoba umphakathi uke wawubona ukhongolo usebenza, thina sithi ke lokho kuhle besiqhubeka nako bangasisekela siqhubeke nako. Lokho okungalungile abakubona besikwenza sithi sizimisela ukuxolisa, sizimisela futhi ukuthi sikulungise lokho siqhubekele phambili. We take every party very seriously. We don't take people for granted. And mbukeli siyabuya khona manje siyaqhubeka futhi nengxoxo yethu kanye ukhabazela sesibona ukuthi njengoba siphetha nje yini that lies ahead for the ANC, for example, in the next 30 years. But also at the same time, we'll look at some of what is happening on the campaign trail. Kuningi okukhulunywayo, kuningi okudinga impendulo. Siyabuya mbukeli. Sesiphetha mbukeli ake sibheke ukuthi nani futhi njengoba nikhulumile kanye nathi yini ezinye futhi ezingenzeka ukuthi kube yisombululo eyinkingeni enibhekene nazo kanti futhi nakhona ukuthi kwenziwa yini ukuthi sibone this level of contestation on the ground in KwaZulu-Natal, especially futhi umobuka across the country as well. A lot of people talking about this particular election yange 29 ikaMeyi mbukeli. A lot is riding on it. Different pollings are showing different results. Khabazela sesiphetha nje ake sikhulume nje ngokuthi when it comes to this level of contestation that we are seeing, I wonder what is your reading as the NEC of the ANC, particularly at how intense this election is. Abanye abantu baze bathi u1994 wabolo. Ngicabanga ukuthi ngokuhlobana kwamaqembu wonke umuntu unelungelo lokuthi ahambe aye ko khankasela ukhetho. Kodwa ANC ngoba usukade uhulumeni iminyaka yamashumi amathathu kunabantu abakhula manje abangawazi omnye uhulumeni okuthi noma sikhuluma ngobandlululo abalwazi ukuthi lwalu lesihluku kangakanani so babona nje sekuneyinkinga zabo ezikhona namhlanje abanye abaningi uma ngabe bengasebenzi basola uhulumeni weANC noma ngabe isimo sona siyakwazi uhulumeni ufanele usole kodwa akusho ukuthi konke kuyiphutha lawo kusho ukuthi nje kubalulekile ekuthini ukuthi sikwazi ukubachazela abantu ukuthi njengalesimo somnotho esikuso enye izinto esibangela inkinga ukuthi ke sangena nje isifo seCovid kwavalwa yonke into kwacaca ukuthi abantu abaningi abakwazi ukusebenza kwadinga ke manje kukhishwe nale SRD esilekelela abantu manje nabo bayayibonga bayijabulela kodwa kuyona isimpilo esifisa abayiphilele kokusho ukuthi ke ngokwethu sibona ke ukuthi ngokuqhubeka kwesikhathi ukuvuthwa kwentando yeningi la uthola ukuthi wonke umuntu uzibona naye sethubeni lokuthi angavotela. And while you're on the campaign trail, there's a lot you're seeing happening, and as we are speaking, there's a voice note circulating that you are responsible for bribing, allegedly, members of the MK party. What's happening there? It's all nonsense. You know, it's mischief, and as far as I'm concerned, I don't know why people have decided to go that kind of mischief. Kodwa ke ngesikhathi sokhetho ulindele noma yini engcolisayo. Kodwa ayikho into engihlanganisa nalabaholi be-MK party, akukho mali engiyifakile, akukho umuntu engemthembisa imoto. Amanga wonke lawa abakhulumayo. Kodwa ukuthi bayazi ukuthi bona bazama ukwenzani. Kodwa ke lo ngakusihluphe ngoba akuyona into engifisa ukuthi ngase ngimoshe isikhathi ngiyiphendula ngoba ayikho. Where do these allegations come from in your view, though? Well, ngicabanga bazilwela lapha ngaphakathi. Abantu belwa balwa nanoma ingane abalwa ngayo. Kodwa ayakho into engihlanganisayo nabo. Futhi akuyona into engifuna nokuthi lengiyiphendula ngoba ayikho into engihlanganise nabantu okubalwa amagama abo. Ayikho into engeke ayikhipha ngathi ayike MK futhi ku-MK party. So ayikho nje into engihlanganisayo. Kodwa ke uma ngabe abantu belwa bodwa badonsa noma yini ngiyabuka nje la nako social media kufakwa amagama uzwele Mkhize wenza ukuthi uzwele Mkhize umbhedo nje wonke lo futhi ungahluphi ngayo. Kafushane nje kodwa as a political party you are in the NEC, your handling of this issue ka former President Jacob Zuma uyibona kanjani ngoba abanye abantu bathi cha ngathi niyanqikaza lapha? Akukho ukuncikaza kodwa akuyona into elula ukuphuma kwamongameli wenhlangano okade ethandwa kakhulu enhlanganweni akuyona into elula futhi kufana nokuthi umsindo usuka ngaphakathi enhlanganweni kaANC so bazoba khona bazophuma
balandele khona bazosala okwethu okubalulekile la ukuthi sibachazele abantu ukuthi hayi noma ngabe kukhona abaphumayo kodwa ANC usakhona saphila futhi inkinga ezinye abazishoyo nezinye sizibona siyozilungisa khona ngaphakathi enhlanganweni kwaKhongolose ngakho ke sithi ke uma umuntu ebona ukuthi fanele kwakhe elinye iqembu kufanele sazi ukuthi unelungelo lakhe kodwa lokho akusho ukuthi ANC uvaliwe akusho futhi ukuthi ANC kufanele lokho sikhathazeke seqe kufanele sazi ukuthi ithina kufanele silanda amalunga ethu njengoba sihleli nje la sihamba khona siyabachazela sibabuyisa sebehambile siyabachazela futhi ukuthi uKhongolose sifisa ukuthi aqhubeke nokubusa uKhongolose sifisa ukuthi aqhubeke nokusebenzela umphakathi ngoba into eyadalelwa uKhongolose ayikakapheleli ukufanele kube khona isimo la umphakathi wonke uzozugcinwa neliseko ngesimo sempilo phezukwazo zonke lezi ingxaki esidlula kuzo silwe na zonke inkinga zenkohlakalo inkinga zobugebengu inkinga zendlala inkinga zenhlupheko yabo bonke abantu nokuthi umnotho ubuyele esimweni sabantu izwe libuye kubantu amabhange kube khona amabhange azobhekelela abantu ukuthi akwazi ukubasiza bazenzela amabhizinisi abo zonke lezo zinto sibona safanele zenziwe ngakho sithi uKhongolose akabuye aqhubeke nokusebenza enze zonke lezo zinto Khabazela siyabonga kakhulu ngesikhathi sethu ngesikhathi sakho ukuthi uhlanganyele kanye nathi nabantu asikhulume ngoba abantu baku asikhulume banifuna kakhulu ningabaholi bayafuna ukuthi nize nizobaphendula ngoba kuningi abasibuza khona thina esingakwazi ukuthi sibaphendule mbukeli asithemba ukuthi nawe imibuzo obunayo nokade usithumela yona ukwazile ukuthi uthole izimpendulo zayo sibonga kakhulu nje kusihambeli sethu udokotela Uzweli Mkhize oyi Social Transformation Committee Chairperson ye-ANC kanye nawe futhi mbukele nokuthi uhlanganyele kanye nathi nethemba lethu le asikhulume kwakhumalo kwazwana umntwana uthi ayilale kahle